In the Benkulio. In the Benkulio. Umfana-ke wabaButhelezi ngokuzalwa ezweni laKwaNongoma. Ngase ngiba lapha-ke eBaqulusini wangena etsheni lapho engakhe khona umuzi kaMkhulu. Ngiphinde ngibe ngwaseNewcastle lapho engakhe khona umuzi kaBaba. Lapho-ke njoba ngilapha ngisuka ezweni laseGoli lapho uNkulunkulu asasibeke khona ngokuzama impilo. Njoba-ke ngithi-ke siyakubonga nguyonguye ngifikelwa umuzwa noma inkonzo ebikhona ekuseni ithinte ey'ndaweni ngafikelwa umuzwa ukuthi ngikhulumela amazwi okubonga uNkulunkulu. Indaba ibikhulunywa ekuseni ibikhuluma ngokuthi silethe ithemba kulomuzi wasekwaziseni. Ikhulume ngokulinda, ukubaluleka kokulinda ukuthi kubaluleke kangakanani. Kuyenzeka-ke empilweni izimo zibe nzima empilweni uze uthi uyibuze nawe ukuthi lo shembe muphi, noma baseduzane kwakho bakuhleke bethi uphi uNkulunkulu wakhe. Ziyafika-ke lezo khathi ey'njalo empilweni yomuntu okusuke zingezile ukuthi zizokucindezela, kodwa isuke zokuphakamisa ukuthi uma udlula lapho ube umuntu ohlukile kunalobu kade uyena ekuqaleni. Ngomunye unyaka noma ngithi eminyakeni eyi15 edlule ngaganwa unkosikazi oqala. Kwadlula inyanga eziyisikhombisa washona ubaba. Kwafanele-ke ngithathe
isigaba sokuba umzali bafowethu nakodadewethu. Ubaba ke ezohamba wahambisa kwamadoda aqala ayekhuluma mayizohamba. Amazwi akho wakhuluma wathi mfana wami ngiyacela ukuthi ubhekele abafowethu. Wenza isiqiniseko sokuthi bayafunda. Wenza isiqiniseko sokuthi lapha ekhaya kuyadliwa. Yenzeka ke umuntu asebenze esebenzeni kwakhe acabange imoto. Omunye acabange le ndaba adikhulunywa uThabede ekuseni. Kubalekile ke ukuthi masizama impilo siwacabanga amakhaya. Emva kwalokho ke impilo ayibanga isabalula. Ngazama ukwenza ubaba ekushilo. Abafowethu bafunde ema-university. Ngenhlanhla umuntu akaganwa waganwa kahle. Ngoba kubalekile insizwa zakithi makufika isikhathi sokuthi uyafisa ukuvusa umuzi wakini ungabheki ifaca uthi hayi mayihleka le ihleka kuvela ifaca noma idudule noma kunjeya angikho lapho. Kodwa ngisesigabeni sokuthi ubhekisise inhliziyo ubhekisise nomqondo ukuthi ikhaya kababa ngakwazi ukuvuka yini. Ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi uthi uyakha kanti uyabhekisa. Ngawenza lo msebenzi abafowethu bafunda ko-UKZN. Ngaze ngafikelwa uvalo lokuthi ngelinye ilanga ingane yabantu lokhu ithule nje. Ngithi ngelinye ilanga ayongibuza ukuthi wena wanaka abafowenu thina wangasinaka. Impilo ke yashona phansi. Siyake sahambe nomuntu nitshela ukuthi uhamba kahle kanti cha kuhambi kahle. Yashona phansi impilo lapho. Ayibona yehla kancane. Ukuthemba kushembe uthi kuyinto elungileyo kodwa kuyedeleleka. Kwathi ngonyaka ka-2013-14 senise Witbank ukusebenza. Ayibona impilo ukuthi ayibanzima. Muhle umuntu oyayibheke uma ukhona umzimba. Ngathi ngami ngibona ngathi impilo ithanda ubanzima. Ngangendlu engangiyithengile lapha eyayidamu store. Ngathi asiphumeni la kwethu. Sofuna indlu owanduni nezingane zami. Saphuma lapho. Ngithi ngizama ukuthi impilo ibe ngcono kodwa yabanzima udlula lokho. Ngathi ngithola abantu abaqashayo bavele bengakhokhi. Uthi uzama ukuthi ube nemali uze ekhaya kuba ngcono vele kwabhetha kakhulu. Ngahamba ngaye eMelo. Ngathi ngiyayithengisa. Kwafanele ibe ko-820,000. Ngisa ikolota. Ngathi ngiyayithengisa engavuma. Ngithi ngifuna ukuqeda leso simo leso. Mhlawumbe impilo ngiqale kabusha. Kwangavuma. Ngisendabeni yethemba. Ngisendabeni yokubekezela. Kuyo leyo ndlela leyo umntwana oqala walimala wazalwa owesibili wazalwa owesithathu waphila owesibili waphila nowesithathu waphila owesine wahamba owesihlanu wahamba wathi lo wesi6 naye wahamba
sendabeni yethemba. Bambelela kushembe kuyinto elungileyo kodwa ledelekile. Uthe ngo-2016 ngang-applya ngaza ama-interviews engangiwahamba ngithi ngizama ukuthi mhlambe ngithole ukuthi thuthu kancane. Ngaba ama-interviews engawahamba kusuka ku-2013 mhlambe kuya ku-2015 mhlambe abo-67 ngathatha. Bese-ke umnikazi efika ekwandeni ngiye kuye-ke ngiyobika kuye ngicele ukuthi Shembe ngiyacela ngiyazenzile uNkulunkulu baba ukuthi mhlawumbe emsebenzini ukuthi wavele wasezulwini wathi hayi masifuni isikhundla. Wathi ungasifuni isikhundla hamba esikoleni, hamba uyofunda uyokhushula umlungu isikhathi sakhe. Hayi ngabona ukuthi hayi kunzima mangilahlwa nasezulwini ngoba yona nto mhlawumbe ibingacishe yenza impilo ibe ngcono. Yahamba iminyaka 2017 18 19 ngibuyele kuye ngithi ngiyokhala kuya vele afika athi la inkosi uSisi. Utheke umntwana obaba bethu nomkhulu bethu babethi uma eseshilo ushilo ushilo. Akube sajika mayesesho njalo nje uphelele. Uthe ngonyaka odlule ngoFebruary kwenzeka ke lento ayishilo emva kweminyaka ewu8 ngabizwa eGoli kwakulesibili kuthiwa ngize ngolesithathu kwinhlolo khona. Ngathi hayi ngathi short notice ngicela nenze kulo ngolesibili ubaba wayeseGoli. Ngathatha ileave ngahamba ngaye eGoli. Mangifika khona silungiselela noma ngeke ngene kakhulu ngendlela okwenzeka ngayo ngoba izinto lezi ziyahamba ngaze kutholakala ukuthi ngawuthola kanjani umsebenzi. Kodwa ila ngabona khona ukuthi ngempela uShembe lokho ayikushilo kuyikho. Ngayilungiselela ke ngalwesithathu ngolwesine umhla ka 14 mangaphosi. Mangifika khona ngeze ukuthi hayi ngiyayiphuza i-interview ngeze ukuthi ngiyayiphuza. Okutheke ngomhla ka 1 May kwabanjalo. Ngoba uShembe wayishile eminyakeni ewu8 edlule. Uthe noma izifika lezi zinto zakhona ngithi ngiyashaya ibalo ngihlala ekhaya ngokusebenza. Ekuseni ngemsebenzini ayimanje sengizoba seGoli ufuna ngibe sekhaya. Ngithatha iviki neviki ngoba afuneka singaye emakhaya. Sihlale eGoli kakhulu sikabuye emakhaya. Kufanele sikwazi emakhaya. Manje inkomo emakhaya uyabuya ekhaya yodini. Uyabuya yodini. Akekho ozokudibhela. Mawuthi ke awufuna ukudibha bazokudibhelana. Bazokudibhela. Ngathi mangishaya ibalo ngabona ukuthi hayi izinto kodwa ngacabanga izwi kaShembe elathi uyokhushulwa umlungu esikhathi sakhe. Ngase ngiya khona ngokuthi lize ligcwaliseke izwi likaShembe. Kubalekile ke ukuthi sibambelele noma bethu angizini kodwa sibe nethemba lokuthi uShembe ukhona ngalawo mazi inkosi kusenikuzwile. Indebenkulio.
In the Benkulio.